isiphakamiso level 6 wethu sithe ngokuya kuyajula ngokuya kuyanyukela kuya ngama levels. The more level ikhuphuka nesiphakamiso zakhona ziyakhuphuka ngemali ezikhiqizayo. Ngasizathu saloko ngithe mina level 1 akanabo ubungozi nakancane. Sikhulumile ngo level 1 up to level 5, manje sesiya ku level 6 up to level 10. Level 6 wethu uyanyukela kancane kuya ngemali, kodwa akusisithwala ukuthi sesiyini isiphakamiso. Kodwa manje sesikhuluma ngesiphakamiso sijulile, isiphakamiso sinomnikelo ngaphakathi. Futhi is similar to isithwala but kuyisiphakamiso ngoba kujule kakhulu. Isiphakamiso sethu ke level 6. Level 6 uyafika sizokunika izinto efana nayo le. Level 6 sizokunika into efana nayo le. Kodwa level 6 kufuna ukwazi wasathu level 6 angeke usakwazi ukuthola ingane. Uma ngabe umuntu usafisa ukuba nengane ungabheka amanye ama levels, hayi level 6. Level 6 wabantu abathi bona basana nkinga nengane. Angeke usakwazi ukuthola ingane ngoba level 6 uzonikela ngesibeletho sakho ukuze kuphakame wena. Level 6 uzonikela ngesibeletho sakho ukuze kuvuleke inhlanhla zakho wena ucebe ngendlela ijule kakhulu. Ngithe iphakamiso zethu zicala ku level 1 up to level 30 bese kuba khona iphakamiso zethu ezingana nkinga nokuthi ubulili bunjani, which is a gender yomuntu ukuthi it's male or female. Bese kuba khona iphakamiso ezihlukayo ukuthi lezi ezabantu besifazane, lezi ezabantu besilisa. Njengo level 6 mangabe uyindoda awungeni ku level 6. Level 6 wabomama, abantu abanesibeletho. Uzophakama ngani ngesibeletho sakho ku level 6. Kodwa zonke efana nayo le si activator ngesibeletho sakho uhambe uyokusebenzela uphakame ube nemali ucebe ube nawo konke ofisa kuba nawo njengomama wekhaya. This is our level 6. Manje sesikhuluma ngo level 7. Level 7 wethu owamadoda. Level 7 nayo uyabandlulula nokubandlulula, akathathi noma ngabe yipi gender, une specific gender which is a male gender, abantu besilisa. Level 7 wethu we25 nale. Level 7 wethu. Level 7 kahle futhi uyenziwe abantu benza umsebenzi wasebusuku. Bayazazi ke. Kuye kuthiwe ngegama elihloniphekile ababizana ngalokuthiwa amahodo. Abantu bayenza umsebenzi wasebusuku, mawuzazi ukuthi uyihodo. Ayazazi ke amahodo, ngeke ngisachaza ukunika amahodo abantu abanjani. Kodwa amahodo ayazazi. Umenza umsebenzi wasebusuku uyihodo ufanelwe level 7. Level 7 ukulekelela ngani? Ukuthi ungabanjwa nakancane. Hamba uyosisebenza uphume ngathi futhi awazange ungene. Ungasali ngisho ichasha selincane lizokulinka libuyele bhekuwe. This is our level 7. Level 7 sim-activator kanjani? Ngesithunzi sakho. Uyama kanje ebaleni. Uma la isithunzi siyesilale kanje njengoba nala kunesithunzi. Bese mina umkhulundaba bezizwe njengenyanga yamacala. Sengikhandile ke leli bhandi lakho. Sengizobele ngili-activate manje ukuthi lisebenzele umuntu specific uyindoda ethile. Umile ke la ebaleni. Nasi isithunzi sakho la phansi. Ngithatha le nhlabathi mina esesithunzini sakho. Sengivula la, ngiyifaka lapha phakathi, ngihlanganisa nalamakhubalo ngoba ungafake lapha. Le nhlabathi izokulekelela ngani? Ukuthi uma ufika endaweni bakubona ngathi ulapha, bakubona ngathi ulapha, bakubona ngathi ulapha. Ungaqondakala ukuthi ukuphi. Noma ngabe ngelilanga izokubhemela phambili, kodwa wena ungakwazi ukuthinteka. Noma ikhosti ngajumpa. Bathi bayakudubula kanti cha badubule endaweni wrong wena la emva kwakhe. Athi udubula le kanti cha wena ngapha ka left yini ka right. Ngoba lesa sithunzi sakho siyavuka ngaso sonke isikhathi. Sikwenza ukuthi ube mningi endaweni eyi1. Baphume bakugijimise, bakubona ushona le. Bese onyamalele emehlweni bathi hey, nomuntu besimlandela manje besimgijimisa besimbonile ushone le. Kanti cha wena uphuma ungashona le. Awubizanga ngaphuma ungashona le. Yebona? That is why sithi owamahodo. Level wethu level 7 level wamahodo. So sim-activator ngesithunzi sakho. Uze ungabanjwa uma ngabe uyenza umsebenzi obumnyama. So uthebela ngesithunzi sakho ukuze ube mningi endaweni eyodwa. Abantu bakubona umningi kanti cha wena ulapha ukho lapha. This is our level 7. I won't elaborate further lana, but if interested you can take my number there, ungifonele noma uWhatsApp ngizokuchazela kahle ngo level 7. Sesiya ku level 8. Level 8 wethu 25 nale. Kodwa iyodwa hamba iyodwa kanje. Du 25 nale ku level 8 wethu. Kodwa level 8 ufuna ukuthi ube nengane. Uma ngaba wakabi nengane ngeke ufithe ku level 8.
Ulevel 8 igender akanandaba nayo ukuthi uyela kuyiphi igender. Uyakuthatha and futhi uyakamukela akusebenzele uma ngabe umuntu wesilisa, which is a male gender. Ulevel 8 uyakuthatha akuthande futhi akanakekela kunike nemali uma ngabe umuntu wesifazane, which is a female gender. Akakhethi ubulili, akakhethi igender, both genders bayafitha la. Ulevel 8 wethu. Kodwa ufuna ukuthi ube nengane. Uma ngabe awukabi nengane ungabheka amanye ama levels, should la nyeke ufithe. Ubandlula nje ngalokho. Igender akanankinga nayo, ubandlula nje ukuthi ufuna umuntu onengane ngoba udinga ukuthi unikele ngengane yakho yokuqala. Udingeka ukuthi unikele ngengane yakho yokuqala. Awuzi nengane yakho uyiphethe, cha unozowedwa kodwa uza nesithombe sengane yakho. Mina mkhonde bezize njengenyanga yamacala. Ngizokunikeza umkhonto isingokugcobisa umuthi. Lo mkhonto bese ngizihlaba ke kulesa sithombe sengane yakho. Uma uyihlaba le ngane lapho ikhona izopha igazi ngamakhala bese ishaye phansi ube ukuhamba kwayo. Umoya wale ngane wona uzolekelela wena uzuphakame phezulu. Kodwa akumelanga ukuthi leyo ngane leyo ingcwabe. Siyazi ukuthi kodwa akumelanga ube khona emncwabeni wayo. Leyo ngane yakho leyo akumelanga ube khona emncwabeni wayo. Kufuna ukuthi wena ube khona makuprepare abantu ngesuku lokuthi uyotshalwa, ube ne excuse noma ulahleke ungabe khona. Ungayiboni uma itshalwa. Uma sithi uyitshalwa ungayiboni ngene emgodini ngoba lapho kube sekuphambana izinto. Yenza kuchaze ngijuleke ngaye ke. Kodwa uma ngabe uyamdinga kufudinga ukuthi ube nengane. Asithathe iziningi eyodwa vo. Lezi nye zizochubeka ziphile futhi ngeke zithinteke ndawo. Akusinto uyenza unyaka nonyaka noma isikhathi sithile kumele ukuthi njalo uyenze le nto le cha uyenza ngayo one, it's a once off thing. Leyo ngane should signature uzosayina ngayo ukuthi uyavuma ukungena emhlabeni wencebo. Angeke ukhulekele imvula bese usabudaka. Udaba lami nemvula vele. Ngakho ke nawe firstborn phela la abanye bazokwazi ukuphila. Nezinye ingane ozosifuna emva kwalabo zizokwazi ukuthi ziphile ngeke zibe nenkinga. Just nje ingane yokuqala kuphela. This is our level 8. Level 9. Ulevel 9 ke abantu bakithi uzothola umngane. Angimphethanga ngithi pity but ukhona ngizonikhomba yena ungufika noma ngililanga. Ku level 9 uzothola umngane. Lo mngane loyo ku level 9 uma ngabe uyindoda, lo mngane loyo sozoba umfazi wakho. Uma ngabe umfazi, lo mngane loyo sokuzoba yini indoda yakho. Ungalinge wenza iphutha lokuthi ube nenye indoda noma umfazi. Akazwani ke nabantu abangathembakele. Level 9. Level 9 akanabo ubungozi nobuncane. Futhi akabulali. Angafuni igazi. Ufuna loyalty. Mawuzokwazi ukuthembeka kuwe, naye uzothembeka kuwe. Wena uthembeka kuwe ukuthi umanelisi ngocansi, wanelisi idingo zakhe zocansi. Uthembeka kuwe ngokuthi ube njalo. Uma ngabe uyindoda ezothatha level 9, kumele uwenze isiqiniseko sokuthi iqolo lakho liyasebenza nokuthi umshini wakho usagijima, usadubula lapho lento sesekhona. Kodwa uma ngabe uyamfisa level 9, kodwa nalezi inkinga lezo umshini wakho usadubule, neqolo selikinikeza inkinga, ungakhathazeki, sizoqala silungise lokuqala. Siyayilungisa induku la ekhaya, induku ivuka iqine ithi ngqi. Ngabe futhi ufuna ukuyasithenda sekusendelwe nakancane ithi khula ukuze level 9 wakho uzokwazi ukwaneliseka. Imithi yeqolo ke ikhona nayo. Sizokulungisa kuqala ngoba level 9 ufuna ukuthi uhlale uready for ukugijima, ufuna nje ukugijima impela. Umanelise ngocansi bese yena uzokwanelisa ngani ngeimali. Wena umnika ucansi yena ukunika imali. Unika imali eningi kakhulu. Imali enjengemali uzophakama impela. Ayikho into enye kube nayo ufisa emhlabeni. Ayikho into enye kube nayo ufisayo. Kodwa isiqiniseko sokuthi uyamanelisa ngocansi futhi awulingeki uma ubona abanye abantu besifazana ngoba seninemali nina niyalingeka. Labafazi mabayiphonsa kini bese nani niyabavumela bayiphonse ba avoid ngoba nyeke umfihlelo level 9. Ungayenza lento yakho le mahotela mawubuye endlini uyomthola casuka ganuni wabo endizokulimasa. Asazi makulimaza uzoqonda kuwe noma iqonda umndenini wakho noma iqonda inganeni yakho noma iqonda basazi. Kodwa nje once nje wamchithela phela ungathembakali lokuthi wena umuntu akunika imali awuba umfazi wakho. Umfazi wakho ozowaziwa wena kuphela bese wena uyahamba uyibona abanye abafazi ngaphandle ungathembakali lokho. Kulapho uzokufundisa khona ke isifundo
engingasazi nami ukuthi kube sifundisa injani ngoba kuyahluka. Komunye wegadla enganeni, komunye egadla yena ngqo. Yabona akufani. Uma ngabe futhi umuntu wesifazane uyakwazi ukumthatha ulevel 9 kodwa ube umuntu othembekile and ukwazi ukuthi makakubhekisa le uyabheka ungathi hey idoki mina iyangihlula noma hey ini mina iyangihlula mama ukuthi uphenduka makuthi uphenduka umvumele aneliseke kuwe abhodle impela nje akhiphele lonke ulaka lwakhe kuwe ukuze naye azokwazi ukucebisa akunike ingcebo engaphili. That is our level 9. Ubungozi uzibizela wena mangabanye ukuthembeka kodwa mothembekile nje ube khona ubungozi. Sesiya ku level 10. Level 10 bantu bakithi uzothola iplate. Lelo plate lelo alihambi lilodwa. Lihamba nanayo indoda. Lelo plate lelo. Uzothola iplate enalo muntu lo level 10. Lelo plate leli plate lezenke, yaplate wensimbi. Kuzobe kunendwangu eminyama. Kuzobe iplate kube lendwangu eminyama egoqo kahle bese kube ulo ndoda le phezulu. Le ndwangu le eminyama uma uzathatha level 10 kudinga ukuthi ube umuntu ogijimayo ku level 10. Udinga ukuthi ube umuntu ogijimayo ngoba wena uzophakama ngendlela zabanye abantu. Kanjani na? Leyo ndwangu eminyama uzohamba nayo ngaso sonke isikhathi uma ngabe uyenza sexual intercourse, uyoqabalana nomuntu othile wesifazane uma ngabe indoda, uyoqabalana nomuntu othile wesilisa uma ngabe umfazi. Kudingekani? Kudingeka ukuthi leyo ndwangu le usule ngayo ngaso sonke isikhathi icela ukudibana nomuntu. Bese uzoyigoqa kahle mabuye endlini uyibeke kuleli plate bese ubeka lo phezulu. Kusho ukuthi inhlanhla za wonke umuntu olala naye uyokuzithebula, uyophakama ngaso. Inhlanhla zonke umuntu olala naye uyokuzithebula. Udinga ukuthi ugijime ke mothatha level 10. Ulalela uvukela, ulalele uvukela, ulalele uvukela. Wonke umuntu ozolala naye uyokuthebula inhlanhla zakhe. Uyokuthebula inhlanhla zakhe. Yena uzovela ahlupheke bese kube wena isigwili kuphakame wena. Yena uzovela ahlupheke noma bathi ubekane enhlanhla kanjani. Uyovela ahlupheke ngoba inhlanhla yakhe sesebenzela wena. Noma ngasebenza kanjani, ajuluke kanjani, umjuluko nomjuluko ojuluka uzobajulukela wena. Noma ngathi uyahamba uyapply, uyofuna ukufaka ama CV kuphi angalali, afuna imisebenzi, angalali, ayenza ama project, yonke lento leyo iyobe isebenzela wena. Noma ngajulwa kanjani vele ufuna ukuthi asifukuze. Yena into azoyibona eyumphumela noma ngafukuza kanjani ngoba ukufukuza kwakhe, umjuluko wakhe uyobajulukela wena. Ukufukuza kwakhe bafukuzela wena. Manje bela khupha umgodi afuna impumelelo la engakhona ubekhuphela wona umgodi. Kodwa unubuze relaxele nje. Hlanhlizela nje lapha kuwo. Hlanhlizela lapha kuwo. Ngoba bona abaleli lapho bafuna amathuba ukuthi baphile, bebafunela wena. Ukujuluka kwabo, ukuzula kwabo bafuna amathuba okuphila bebenzela wena lokho. Emhlabeni wesimoya kube ngathi wena ojulukayo ufuna amathuba okuphila. That's why ngizona uzorelaxela nje inhlanhlizelo kuwe. Onakho nje ukuthi ufuna abafazi olala nabo, usula ngale ndwangu yakhe yi1 specific kuzobe le ndwangu ezohlala kuphi ngaphansi kwale ndoda le. Uzokuthebula inhlanhla za wonke lomuntu ozohlangana naye. That is our level 10. Ngizobuya ngelinye ilanga ngizokuchazela futhi ngo level 13 up to level 15. Okwamanje ngichazela from level 6 up to level 10. Mina njengeyanga amacala omkhunda bezitha ngithi ukhumbule ayikike ngane sixazululo. Uzithi benkinga kodwa nesixazululo. Wonke umuntu orich uziyenzile. Wonke umuntu ohluphekayo futhi uyazenza. Zikhona into zokuphila uyakhethela ukuthi unofuna ukufitha kuyiphi level uphile nawe uthithise isimo sempilo yakho.